Sanibonani wengane zakwethu, ake ngimbelela phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili i-radio Inkeza. Lami igama ngumfeza uNtuthu Ngakhumalo bathile asibona amagomede. Bathi mhlawumbe usemusha kuleli khasi zophinde ngicela ukuqinisekisa ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wengane zakwethu sezakhela ugazi kubantu enkundleni zokuxhumana umfana olingisela laphana wayengumsakazo Ukhozi FM uSel Beyonce. Umfoka Mkhize-ke laphana kuzokhumbuleka ukuthi uSel Beyonce uselaphana umsakazweni iGagasi FM nohamba-ke ukuhle laphana-ke ingane zakwethu kunevidiyo etrendayo ey'nkundleni zokuxhumana la khona umfanyana omncane othathwe ividiyo enosibusiso uwozalo-ke laphana-ke evakashela isikole afunda kusona la khona asakaza njengoSel Beyonce-ke laphana. Abantu abaningi abawuvala impela umlomo mala nekhono elinalo mfana, kodwa ngane zakwethu-ke angande kakhulu ngikudedelele ividiyo ukuthi wena kuthini olwakho uvo ngalolu daba. Ehlane comment section kungitshela ukuthi wena kuthini okwakho ukuphawula mayelana nale video nale khono lalo mfana. Nansi ividiyo ngane zakwethu-ke sohlangana ekugcineni kwalelo video, niziphathe kahle. 16 minutes after 4 msakazo Ukhozi FM Sanibonani Dumelani. Welcome to the WN people, my darling. Gabala nguSel Beyonce. Namhlanje angihambi ngedwa sama nomlingisi omkhulu odala kuzalo uSibusiso Makhathini but owazi uyagelka Siliphiwe Majozi. Namhlanje sinaye la eAvoca Secondary School. Ufikile wazosibona ma shout out to Ukhozi FM #uzalo SAPC1 Mzansi for sure. Ukhozi FM lamba phambili. Beyonce, I hope you are born.